It's either uyadliwa or uyadla. Ingakho abanye besilisa bethi beganiwe ngaphandle bebhizi nabanye abantu besilisa. Banokufihla lokho. Bafihla ngonkosikazi oganile la ekhaya uthi hayi mina nganje. Usho ukuthi kuyenzeka umuntu ethe ganile kodwa manje futhi ngale uphinda abe intombazane nonke. Isiphinde yabuya iMthetho TV yakhe isizwe iphinde ifundise intsha esakhula hlala ngathi unganyakazi. Mbuke lapha ekhaya ngiyakubingelela usathe kuyona i-channel yethu yeMthetho TV. Njamanje ubingelelo umelusi owaziwa ngelika Mthetho oqhamuka phansi KZN MC ngawusuka lebathatha esigodini senkosi Majosi. Bathi semthaleni isigodi sithi insizwa lakhuphuka ithukhela iminyama kaMnandi umfana ofamous enhlizweni zamajiti Lovelet engafundeki awusuka lebathatha. Bathi Mthethelelwe sono umfana waphalazwa i4x4 ebhekede bheke. Isilwane sikamhlola. Njamanje khona usise ngiphathelene. Qhaqela ngiphathele bani? Asambe ngikhombise mbukele. Kodwa udaba esizokhuluma ngalo kakhulu olama lesbian. Uyaphila sesa? Ngiyaphila bona njani? Ngiyaphila. Namhlanje sikhuluma nobani? Khuluma noXolile waKhumalo. Awuswaleni Majobatha umambulazi ukusho ukuthi zihlangene omzilikazi bamashobane bobabili. Impela futhi. Ukukuletha kwami namhlanje ngicele ngoba ngizwile ukuthi hayi cha. Kunodaba lana engifisa ukuthi ababukeli ngithi nje ukubachazela ngalo lama lesbian. Yebo bhuti. Yeah, so ngithema sengenze research ngathola ukuthi cha hayi uXolile naye hayi uyiyona lesbian. Ngabe kuyiqiniso? Ayilutho ngisho ngithi khona ukusebenza kodwa angizoba mningi ngakhona. Namhlanje mbukeli udaba esikuphathele lona liyashisa oswaleni Majobatha. Sizobheka udaba lwama lesbian ukuthi i-lesbian ihluke ngani kwintombazane. Ikuphi okwenziwa i-lesbian okungenziwa umuntu ojola nabantu besilisa. Ake sizwe nangwe intombi yakaKhumalo intombi uMamtungwa ukuthi uthini ngokwakho kwazi. Okay, kodwa unalo ulwazi oluncane malungana nabo ukuba i-lesbian. Ngasho kanjalo bhuti ukuthi kukhona ulwazi oluncane nginalo. Ngiyathanda yazi ukuthi mhlambe ke singene nje sijule kulolu daba ngesizathu sokuthi baningi abantu abafisa ukwazi ngomuntu wesifazane bakuthiwa usesesimeni ukuthi abe lesbian uyabona. Yebo. Ngoba manje abanye bagcinisa ukuthi mhlambe umuntu oyilesbian bambeka ngenye indlela mhlambe ukuthothi lo lesbian akeze ukuyithanda leyo ndlela kayibeke ngayo uyabona. Yebo. Mhlambe mangathiwa mhlawumbe uyangichazela nje ngokwakho intombi yakaKhumalo iyalichaza lonke udaba kodwa bengifisa nombukele ekhaya athole ukuthi kumnandi ukuba yilesbian. Ukuba yilesbian kusuke ukuthi unemizwa yomuntu wesifazane hayi umuntu wesilisa. Suthi usuke ujola nomuntu wesifazane. Yebo. Kube nawe umuntu wesifazane. Yebo. Inzima ke le. Hayi yona ikhonzima yakho. Hayi inzima le ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuningi nje sisazothi ukuxoxa ngalolu daba. Mhlambe ngokwakho mhlambe since uke waba sesimeni esikanjalo noma mhlambe since usesimeni esikanjalo sokuthi ube umuntu oyilesbian. Mina ke engifisa ukwazi kwintombi yakaKhumalo ukuthi ilesbian ihluke ngani kumuntu wesifazane othanda nabantu besilisa. Ake ngilungisela bhuti angilona ilesbian kodwa ngingasho ngithi mhlawumbe kuma alphabet wabo khona lapho la ngifola khona yize ngeze ngibe specific njengamanje. Yeah. Yebo. Mhlawumbe ngokwakho kumnandi ukuba yilesbian. Ngokubuka kwami ku right kumnandi. Yeah, kuya-enjoyeka nje. Kuya-enjoyeka kufani noba usuku ungale kulabantu besilisa kodwa mawungapha kuba right. Hayi. Kazi sonana emhlabeni zabantu besilisa madoda. Kune inkulumo la engivele iqhamuka nakhona ngohlangothi mhlawumbe engazi noma suke luyiqiniso noma mhlawumbe lisuke lwamanga uyabona. Yebo. Kunento eyayivele ngama lesbian ukuthi ama lesbian abanye bayaye bethi amadimoni.
ngabe kuyiqiniso lakho? Hayi angiboni kuyiqiniso ngoba lento lesbian ayilona idemon. Nongathi uyathatha ubheka kwakudala lento yayikhona yize babeyifihlile babeyibiza ngocumbili. Njengoba nje manje sekuqhakambile sekuthiwa hayi intabane ama-lesbian konke lokho. Okusho ukuthi ekuqaleni beyikhona lento yama-lesbian kuukuthi uthe yini ucumbile? Ucumbile. Cha kuukuthi ngiyaqala ukulizwa lelo gama yabona. Yeah, so ngokwazi kwakho sithi usho ukuthi ayekhona ekuqaleni ukwenza kwawo kuyafana nokwamanje nokwakudala. Since ekuqaleni bebengakhona ukubona ukuthi okay lo nje manje uyi-lesbian lo akasiyo. Ngoba kuyenzeka mhlawumbe etown umuntu mayahamba umbone ukuthi okay lo yayi-lesbian. Njengamanje sengasho ukuthi sekuvele kwaqhakamba kwavela usuyakhona manje uku-identify ukuthi lo yi-lesbian lo yi-gay kanti ngaphambilini lokho kwakungenzeki kwakungaveli. Umuntu babengakhona ukum-identify kodwa babebona mhlawumbe umzali mayekhulu ukuthi hawu ingane wayidlala nabantu besifazane ekubeni umuntu wesilisa. Yayibona lento kanjalo. Yeah. Ish. Kusho lento ihamba ihlobane mhlambe nomuntu wesilisa othandana nabantu besilisa nowesifazane othandana nabesifazane ngendlela ukuthi owesifazane mayesamncane kunzima vele ukuthi abonakale ngoba vele uzobedlala nabantu besifazane yabo. Owesilisa maye ngabe samncane uthanda ukudlala kakhulu nabantu besifazane. Kanjalo. Yeah, okay ngiyakuthola. Kunendaba lana ethanda ukuthi ijule kakhulu yabo. Makuziba kuma-lesbian. Ungakhuluma bhodwa. Yeah, mhlambe mangabe uke wajola nabantu besilisa before. Yeah. Okay. Mhlambe ukhona ni umehluko phakathi komuntu wesilisa nowesifazane makuthiwa sewujola naye ngokwakho mhlambe lokho ukuthi mhlambe indlela eniphathana ngayo impatho ayifani nanendlela mhlambe eniteketisana ngayo uyabona. Yeah, khona umehluko khona lapho noma mhlambe umehluko khona mkhulu kakhulu. Yeah. Makuziwa nje ekamereni kuhluke kakhulu kabi kungowesilisa. Kuhluke kakhulu. Iziningi izinto ezenziwayo lapha kwanawe nje ungazodideka mathiwa nakho la njengamanje kuyenzeka. Ifilimu yakudlala phambi kwami shothi ngingathuka nje ukuthi hayibo. Impela bhuti. Nothiwa njengamanje umlando ngibeka la. Hayi singakwenzela. Ngaze ngayifisa ifilimu majola. Hayi khule elinye ilanga uzothola nje right sokwenzela. Okay. So okay mangabe okay ake sithi usewufuna ke manje ke ukujola nomunye umuntu wesifazane uyi-lesbian uyabona okay njengoba nginamafilimu omuntu wesifazane umbona ngani lo umelami omshelo ukuthi okay kumele ngishele lo yakuze sizokwazi ukuthi sizwane sizoba ama-lesbian sobabili noma mhlawumbe wena ushela mhlawumbe enye lesbian noma ushela omunye wesifazane mhlawumbe obejola nabesilisa. Mfethu lento lengasho ngithi kuyangayo because kuyenzeka ukuthi lento ama-lesbian mfethu ihluke kakhulu khona ama-stud khona ama-butch uma ukhuluma ngama-stud laba vele abaqoka nje abajita. Yeah. Abakhona ama-soft stud lawo ama-stud but awubekho masculine. Yeah. Shuthi so kuya ngawo ukuthi wena ufuna ukujola intombazane noma ufuna ukujola ne-bisexual umuntu obuye ngale kubantu besilisa noma ufuna ukujola into kanjani. Yeah. Okay, shuthi lo buye ngale abantu besilisa uyakhona ukuthi abe nama-feelings ahlukahlukene kabili. Yeah, ngiyaba mo-bisexual kuyenzeka ukuthi ube nawesilisa nawesifazane. Yeah. Kodwa futhi kuyadepend nokuthi kulo muntu wesifazane ukhethe kanjani. Ngakuyenzeka ukuthi owesifazane kube uyena osumuzwa kakhulu than owesilisa. Yeah. Hey. Hayi. Yenzeka. Okay. I guess sibuye endabeni yasekuthenini ake sithi ke sewuyadate ke nalo wesifazane uke wadate nowesilisa yabo. Uyazi nawe ukuthi makiwa ngale yabo. Yeah. Indlela okwenziwa ngazo ngithi akufani. Yeah. Mhlawumbe wena into eyenza ukuthi uprefer lo wesifazane ingezathu ukuthi mhlawumbe ukhuleka kakhulu nima unaye noma mhlawumbe kusuke kunjani. Yeah, uma unowesifazane kuya ngawo futhi ukhuleka kangakanani lo muntu lo noma ngakuyenzeka ukuthi ube nomuntu wesifazane kodwa uthola ukuthi mase kuyiwa ngale awukhululeki kakhulu.
ake size kulezi zasekamereni. Ngabe inkonzo yasekamereni iyafana nale esuke yenziwa umuntu wesilisa nowesifazane, noma mhlambe engcono ile yabesifazane kuphela? Ake sizwe ukuthi uthini uxolile. So lento le iya ngokuthi lo muntu loyo uyamthanda yini, khona yini izinto ezi-attractayo kuyena ukuze nizifike ngale. Yeah. Okay. Ake sithi ke sewunaye ke lo wesifazane yabo. Yeah. Uke wanaye wesilisa before. So sithi sewuwazi ama feelings omuntu wesilisa nowesifazane. Mhlambe makuthiwa ke sewulabana akwenzeki yini mhlambe uthi ubhizi nalo mhlambe sewucabanga ukuthi ish yazi kube beko wesilisa ngabe sekwenzeka ukuthile nokuthile yabo. Lo mpahla leyo ngisho ngithi inakho ukwenzeka uma ukuthi usujwayele lo wesilisa, more especially if lo wesilisa ubenza into eqondile. Uma ukuthi befathuza vele like angeke vele uzumcabanga ngokucabanga. Eish ngiyamkhumbula. Angeke uzumkhumbula because lo mhlawumbe lozobezama ngawo wonke amandla ukuthi yazi nekunelisi because uyazi ukuthi ubuya ngale. Yeah. Okay, angithi lento leyi kanje. Sabantu baNkulunkulu sonke ngithi basho njalo abantu. So uNkulunkulu mayedala wadala umuntu wesilisa nowesifazane. Yeah. So kunenhloso ezithile zokuthi adala owesilisa nowesifazane. Owesifazane khona ancishwe khona, owesilisa khona ancishwe khona, umuntu wesifazane akanako, yabo. Yeah. Mhlawumbe mase kuziwe ekuthenini kunezinto ezithile akangenazo lo usunaye owesifazane ngaleso sikhathi. Kuleso simo misa kanjani? Mfethu. Umbuzo wakho yazi uthe uthanda ukubanzima kodwa ngizophendula ngoba phela uyangibuza. Yeah. Esikhathini samanje bethu zikhona izinto, zikhona ama artificial dildo. Yeah. Zikhona izinto, khona amalimi nazandla bethu nazo uyasebenzisa. Okay, mawuthi ama artificial bani kusho lezi zinto zesilungu lezi machine esisetshenziswa. Yeah, mfethu. Manje mangabe okay ususebenzisa lezo zinto lezo okusho ukuthi usuyasibona isidingo sokuthi bekumele abe khona lo wesilisa. Cha phela futhi kuyadepend ukuthi unomuntu kanjani because khona abantu abangayisebenzisi lezi zinto lezi. Kodwa basebenzisa lokho abanakho njengoba ngisho. It's either kuwena ukuthi wena ukhetha ukuthi manje nomuntu wakho usebenzisa ama dildo nani. Kuwena futhi ukuthi hayi usebenzisa izandla zakho nakho ulimi yonke into. Mhlambe yena umbukele ekhaya ngokwakhe mangabe ama lesbian esebenzisa lezi zinto zemshini ezimele isikhundla sabantu besilisa, ukubuka ngento njengento enjani lokho, njengento enhle mhlambe noma njengento embi njengoba ekuveza uxolile ukuthi leyo nto iyinto engeyinhle kwesinye isikhathi iphinde futhi ibe nomphumela ongemuhle mhlambe ngokwakho ukuchaza ngesikhathi besuke bekusebenzisa kusuke ukuthi baya-enjoya ngaleso sikhathi kodwa mhlambe ekuhambeni kwesikhathi kuye kube ukuthi umphumela wakhona ubi muhle. Uthini wakho umbono kulokho? Ungixolele mina ngicabanga kakhulu yabo. Bese ngicabanga lezi zinto engayo ukuthi phela yabo mawususho njalo mina ngiyacabanga ukuthi isho ukuthi nifonqana nje ungophungula phakathi nje lo niguquzusene nje ngoba phela okwesilisa anawo unless lise nesitoro nokuthenga. Kodwa futhi khona ngeke bethu uyakhona ukuthi unene ube right. Ube right. Yeah. Okay. Ake sizilana makuthiwa unomuntu wesilisa ngenzeka mhlawumbe okay kuyadependa kuya ngomuntu uyabona. Yeah. Uphuzile umdolo ufika noma ngophuza umdolo ufika. So owesilisa kuyenzeka mhlawumbe igcine sekuwosothi mhlawumbe niqeda mhlawumbe isikhathi esinjenge hour ngenze isibonelo. Yeah. Yeah, nibusisho yabo. Mhlawumbe kulezo simo esikanjalo ke lo wesifazane osukunaye anicine nikhathala mhlawumbe ukuthi hayibo. Koze kuphela i-hour nje silosifonqafonqana Hayi no ngasho ngithi kunokwenzeka yabo. Yeah. Kunento eyenza kunokwenzeka. Ukusho ukuthi kuba nje into yemizuzwana emncane. Shuthi ziyahephena ke ngale babesifazane bayakwazi ukushaya u24 hours kahle nini bo. Kuyadependa khona ukuthi
kwenzakalani lo muntu onayo uyenza kanjani into akayenzayo yabo. Yeah. Okay. Kunokwenzeka sometimes kube khona ukuthi mhlambe sewuhlangana nomuntu omaziyo yabo. Yeah. Sekuthiwa unengane kodwa useyilesbian. Okusho ukuthi lo muntu uyadate nomuntu wesilisa. Mhlambe lo muntu kuyenzeka kubo ukuthi mhlambe ubuhlungu akabuzwe umuntu wesilisa mayithandana naye noma mhlambe yinto nje yemizwa straight ekwenza ukuthi decide. Into engayisho ukuthi ngokwazi kwami abanye babo kusuke ukuthi ubuhlungu abasuke bezwile ngale, abanye babo mhlambe bayareshwa, abanye babo badalwe benjalo. Yeah. Kuyenzeka nje umuntu ethezalwa eqhamuke eselesbian abe yichithithi ngonaphakade. Hayi ukuthi akaze ngize akaze ngibone mhlambe kodwa phela akhona ngoba phela abonke abantu angibazi yabo. Mhlambe mina ngokwami yabo la engakuprefer khona ukuthi ilesbian right. Yeah. Kodwa futhi ngahamba umuntu kumele futhi aphinda abuye yiyeke yabo. Ila mhlambe khona sekuthiwa okay uyafunda yabo. Ufuna ucomplete isikole ufuna ukuqeda. Mawufuna ukuqeda indlela yokuthi ungaatend abafana, ungamithi. Indlela yokuthi ungamithi ileyo ukuthi vele uvele ujole namantombazane nje uqhubeka ube yithi la kwenu uziwe uqeda university kwikhathi ke usuyaqala ukuthi ujole umuntu wesilisa. Ake sithi ke naku ke bhuti lokho usukwenzile ususiphushile isikhathi ufunda ufocus amantombazane. Ake sithi kavele vele imizwa abantu besilisa unayo uzokwenza njani ke lapho? Hayi. Mhlawumbe kuyibe khona nithi kuyenzeka no wesifazane bayeke baba nowesilisa iphinde bekhona wesifazane. Mhlawumbe baqale bathola abantu besilisa uphinde ujole abantu besifazane. Yeah. Mhlawumbe. Hayi nami mhlawumbe angazi kodwa. Angiphawuli kakhulu lapho angazi. Yeah. Ukuthi le ndaba yabo ithanda ukuthi uthanda ukuthi ibe bucayi nyana yabo. Yeah. Ukuthi mhlawumbe abanye ababukeli mangathiwa sewukhuluma amanye amagama kungaba ukuthi abasayibuka abasayizwa kahle yabo sengathi bahlambalaza yabo. Ngomhlaba bawuzothi uyabheka nasesimeni somphakathi. Mhlambe emphakathini the time mhlambe makuyilesbian umphakathi mhlambe uyayibheka kanjani mhlambe njengentombazane right noma intombazane wrong. Mhlambe nje abantu abadala kanje. Abantu abadala leyo nto leyo abayithandisisi. Ngoba ngisho mangathiwa uyafika ekhaya lakho ufike uyababikela ukuthi hayi mina ngilesbian mina ngigay. Ozoqala bexaye ukuthi hayi mina ngazalwa intombazane manje uzongitshela into longitshela yona. Esingazi ukuthi wena la ekhaya uzongilethela abazukulu. Uxolile uyakuveza ukuthi abazali bayaye bengayiphasisi indaba yokuthi baba ama lesbian ngoba bona basuke bebheka abazukulu noma futhi baphinde bebheke nokuthi usuke ezomlethela inkomo. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi kulelo khaya kunezingane zabafana ebheka ukuthi zizolobola ngeenkomo eqhamuka kusiswazi omdala. Usiswazi omdala mayeseba yilesbian. Lokho kusho ukuthi kuyabalimaza ebaleni ngesizathu sokuthi umuza usakhuli. Uthini wakho umbono mbukeli lapha ekhaya? Ngabe kuyinto enhle leyo mhlawumbe kumzali ukuthi engakuphasisi ingane yakho ukuthi ibe lesbian? Into kanjalo. So abantu abayithathi ezikuyinto ekhona. Ayish. Usho ukuthi ifana isikakhulukazi nomuntu wesilisa mangabe ezoba gay. Ifana kanjalo ingakho abanye besilisa bethi beganiwe ngaphandle bebebhizi nabanye abantu besilisa. Banokufihla lokho. Bafihla ngonkosikazi oganile la ekhaya ukuthi hayi mina ngikanje. Usho ukuthi kuyenzeka umuntu ethe eganile kodwa manje futhi ngale uphinda kabe intombazane noma mhlambe uba indoda nangaphandle. Kuyadepend ukuthi yena welele iyathusa ke le. Kanti kuyenzeka umuntu wesilisa ethe eganiwe ekhaya ephinde futhi eyojaparaza ngaphandle. Ngiyafisa ukwazi ukuthi lo phinde ebe owesifazane ngaphandle kusuke kwenzeke kanjani. Hayi leyo ngxoxo yangelinye ilanga ake sizwe lesinayo njengamanje. Uyinde kanjani? Yeah. It's either uyadliwa or uyadla. Hey.
Hayi ngeke kunzima ngeke ngokwami nje hayi cha ngiyabonga hayi ngiyabonga Alright. hayi right Bengithi nje ngizofunela umngane wami lapha. umfana hayi ngeke right ngeke ngidlule okay ake sibuye ekuthenini ke i-lesbian mhlambe ake sithi ujolile nomuntu wesilisa yabo Yeah. mawujolile nomuntu wesilisa mhlambe wena mawuhlangana naye umuntu wesilisa lo ke wajola naye Yeah. sophinde uhlangana naye sithi kunento eyenzeka laphana sasisendawonye ngathi ngaba happy yabo akwenzeki mhlawumbe masukhuluma naye ibuye le yanto ukuthi lo muntu ngiyamazi yazi ekubeni seyi-lesbian Ayangazi mhlambe kwabanye kuyenzeka yabo. Into engayiqinisekisa kakhulu ukuthi mhlambe mawubhayi lokho kungenzeka ukuthi okay yeah lo muntu ngisangamnikeza i-chance. Mana ke so mangabe umuntu eba i-lesbian noma eba bisexual yini le ibunch Amabhuji eFulanda ama-lesbian yeah. Okay so okusho lezo zinto mhlambe ngokwakho umuntu uyayikhethela yena ukuthi okay mina ngifuna kuba ukuthi Yeah kuba kuyena umuntu uthi okay mina ngifuna uba ibhuji lesbian bhuji elebule kanjalo because lento yaba ngamalebule angisho. Hayi ngeke kwaphela kusho ukuthi lento ayisahambi ngemizwa yakhe mayese ikhethela ukuthi mina ngifuna ukujola nabo babili wesilisa nowesifazane yabo uma bisexual akwenzeki akumele kahle ukuthi ubabhanqe ujole nowesilisa nowesifazane akumele lo wesifazane usumdlisa amanyaka waye wesifazane wayekasho ukuthi owesilisa usumdlisa amanyaka hayi owesilisa udlanga cause uyafaka owesifazane kuninga kwenzayo lapha kuninga kwenzayo lapho so hayi kumele into yakhe iqonde ngokuthi nje kulonyaka hayi ngifuna ukuyishayela nje nentombazane yami lesbian yami phusha nayo cause yazi lento nganginokuyibuka nganginokuyibuka even nasesikoleni yabo yeah esikoleni bekuba izwi ukuthi makuthiwa mhlambe umuntu wesifazane uyacabuzana nomuntu wesifazane yeah bashawa ukhisi ayigeke kodwa ibanga imali phela nzobaba usayibo asiyazi into kanje hayi mhlambe kodwa phela lento le iqala nalapha esikoleni ukuthi abantu niqale nicabuzana namantombazane nodwa nonicabuzana namantombazane nodwa yeah kuyenzeka khona lapho uyithole vele uthi okay manginalo mangenza kanje namantombazane imizwa vele yakhuphuka yabo bese ustika lapho uthi hayi ngisadedile shooting right nje amantombazaneni yeah ebabo hey okay mhlambe wena ngokwakho ke umuntu mhlambe osafisa ukuthi abe i-lesbian ungam-advise uthini mhlambe ukuthi kukhonani umzimo obhekana nabo mangabe uyi-lesbian noma mhlambe phinde kube khona ukuthi ubumnando nabo mawuyi-lesbian ibuphi lokunalopho yabo yeah into engayitshela umuntu osafisa ukuthi ayihambe lo mkhakha lo lesbian bisexual nani ukuthi wazi ukufaka ekhanda lakho ukuthi awuphilela omunye umuntu uyiphilela wena as much as lento yokubulawa kwamagay nani ikhona kodwa nje kumele uzazi ukuthi wena usidike kuphi as much as abantu bezokhuluma wena kumele uzazi ukuthi yini into oyifunayo because vele abantu vele bazoxwasa bazokusho ukuthi wena vele usazomitha wena njani vele njengamanje vele ungamithi khona ama-IVF mawukuthi unemali wenza ama-IVF umithi ube nengane yakho yini IVF khona umjovo otholayo ukuthi ufaka amasperm la jove bese uyamitha ngaphandle komuntu wesilisa ngaphandle kokuthi ushaye iparayisiso webabo kushuthi i-lesbian into esukilwa nayo nje ukuthi ingahlangani nomuntu wesilisa ngoba phela angithi lama sperms abasuke bewafaka kuye ngaphakathi umuntu wesilisa kazi ibandla loneli imali ayasazi okay ake sithi ke mhlambe ke kuyenzeka ke nangu umuntu mhlambe ngiyamazi uyi-lesbian yeah phatha sengibona isisu izinto kanjalo bese ungasho ngithi ziyenzeka ngoba kwesinye isikhathi usuke uphoqele lo mzali
ethi mina ngifuna umzukulu la ozungenzela lento ongenzela wena ngifuna umzukulu mina la lapho usuke sekuphoqa ukuthi uthathe lesi sinqumo lesokuthi ulale nomuntu wesilisa mawuthi awunayo imali wezelama noma IVF o kanjani. Okay, so mangabe ke sewunayo ke ingane ngalezo sikhathi usazoqhubeka futhi uphinde ube lesbian. Yeah, ngisho ukuthi usangaqhubeka because kukhona ama lesbian anengane vele indaba esaqhubeka nempilo yakhe ngo lesbian. Kukhona umuntu ongasuka esuke emganeni wakhe ebona yazi la akungisebenzelanga uqhubeka namantombazane. Umuntu oyilesbian mangabe ukuthi usenayo ingane okusho ukuthi uke wadata nomuntu wesilisa useyawazi ama feelings omuntu wesilisa ukuthi kanjani kwenzeka kanjani mayesefika ngapha futhi usewumuntu usenama feelings omuntu wesifazane ngabe kuyi choice yakhe. Okay. So mhlambe yabo kuyaye kube nento mhlambe eyayibe khona kubantu isikakhulukazi besilisa baye bethi mangabe intombazane iba lesbian so ukuthi yona ifuna ukuzenza umuntu wesilisa yabo because izinto esuke esezenza labana yonke into nje asuke eseyenza kusuke sekuthi wenza izinto ezenziwa umuntu wesilisa yabo. Yeah. Mhlambe lokho kuyiqiniso kangakanani ukuthi lesbian isuke ifuna ukuzenza umuntu wesilisa. Hayi lutho alona nje iqiniso because kusuke kwabantu ababili besifazane abathandanayo hayi ukuthi sizoyenza umuntu wesilisa. Kodwa ngithi phela kumele bekhona owesilisa yedwa kanjalo nabantu besilisa abathandana bobabili kumele kube khona ozoba intombazane. Kuya ngokuthi umuntu yena ufila kanjani because vele uqinisile lapho akhona amagay wathola ukuthi afaka igate afaka ingubo afaka amaweave. Yeah. Yabo kube khona ke la uthola ukuthi ungijida ngqo. Engikusho ukuthi uye odla lo omunye out. Yeah. Shuthi nje uhleza indoda nje. Shuthi okay let's say nawe mhlawumbe mawuyigay let's say ube umuntu owumjida kuleyo relationship yabo. Yeah. Kuya ngokuthi wena nomshelile nomhlambe nibona mase nikobeyile ukuthi niya decide ukuthi engathi yazi ngaye yimi oba umjida le relationship. Lapho ngeke ngibawule kakhulu ngoba angazi because khona kuhlukene njengoba ngisho ukuthi lo osuke efaka igate ngenzeka kuba kuvuye osuke edliwe lo wamablue ethi imina ozodlala. Yeah. So mhlambe kuyenzekani kube khona ilesbian mhlambe intombazane like engavezi nje igqolela amarokwe engaqoqa engadebisi akhona ithi walkie akhona uthi nje mina mangimbuka nje ngibona intombazane kodwa yena ngapha uyilesbian kuyenzeka umuntu wethu angeke uzumconfirm nge-dress code yakhe because ngamsola mhlawumbe umuntu uthola ukuthi uyithandela ukuyigqoka njengabajida kodwa futhi ungaphi amantombazane ungaphi bafana sho lo muntu bisexual. Yo ukhona yonke indawo shuthi yena. Yeah. Ibantu. Yazi ngiphelelwa amazi. Yabona nje manje ayaphelele. Ukuthi kukhona lezi izinto yabo ezingithusayo kule nkulumo ukuthi kanti ngempela ngenzeka ukuthi thola ukuthi umuntu unentombi yakhe kodwa manje futhi ngapha ibhizi futhi iyajula nentombazane mhlawumbe uthi nakhona kuleyo relationship ekiyo iwumjida naye maye umjida kuleyo relationship iyothatha amanothi kimi iphinde yowasebenzana. Yeah, kuyenzeka into kanjalo. Cause mina ngisuke nginakho nokusuke ngibuza khona ukuthi makuthiwa ke okay wena ube intombazane omncane waqala waba bisexual waba umuntu wesilisa ku relationship yenu amanothi izinto ezenziwa abantu besilisa uyithatha wazi ujole nomuntu wesilisa. Phela phela kuyafunda khona amafundi uyasesha ukuthi kwenziwa kanjani bese nangafika uyenza lokho kubone lapha ongakufundanga kwenziwa kuwe. Yeah. Babo. Okay, so okay. Hayi ama question aba aphela yazi. Ngilinkinga nje yalokho yazi.
Amapheli phela manje. Okay. Ake sithi ke nansi ke i-lesbian. Yabo? Yeah. Okay, we-lesbian eyintombazana. Yeah. Like relationship yenu uba intombazana. Yeah. Okusho ukuthi lo suku date naye uba umjida kodwa isoyintombazana ngu-lesbian. Yeah. Let's say isembhedini la yabo na indondo yami indondo leseyibeletheni. Okay, ake sithi umjida lo ile ntombazana lesbian kodwa edate namantombazana. Yeah. I-lesbian le intombazana edate namantombazana yabo. Yeah. Okusho ukuthi labantu bawo3 la embhedini yabo. Mhlawumbe lo muntu lo makuthiwa labantu laba angithi unayo ifeeling yabo since bekhona bonke la eduze wakhe. Uyayezwa nendlela abaphefumula ngayo yonke into. Shuthi unayo ifeeling yabo bobabili. Yeah. Noma ake sithi lo bisexual. Yeah. Since ekhona ukuthi akwazi ukuthi ebe nalo aphinde abe nalo yabo since bisexual. Mhlawumbe ngokubuka kwakho engaprefer ukuthi ashone ngapha kulo wesifazane oyilesbian noma engaprefer ukuthi ashone kulo wesilisa since ene bisexual. Lapho futhi kuzoya ngayo ukuthi yena uzizwa comfortable kuphi uzizwa eneliseka kuphi. Ungathi ulapho phakathi nendawo uvela uthi hayi ngikhetha ngapha intombazana. Yeah. Ovumfana lo nento intombazana kananto. Oh webabo. Okay, ake sibuyelana ekuthenini ake sithi lo bekayilokho zaneke. Bekayi intombazane lesbian ejona namantombazane ama-lesbian. Yeah. Yabo khona lo mjida la. Kungenzekani lo avela aphendukele ngala kulo wesilisa angaphendukeli kulaba akachuza ukuthi useyijola napha. No futhi kwayena kana leqiniso kuye mayizophinde ibuyela ngale majideni kubeni label as a lesbian unless if kwayena ekhohlisa ukuthi hayi vele mina angizazi wena muthi ngiphi. Ukuthi phela ngithi lo since ayi-lesbian le ntombazane ijola namantombazane. Yeah. Uyayazi feeling ngalo wesilisa ukuthi banjani. Hayi bashilo umuntu. Hayi futhi bisexual. Angazi. Phela ngeke ngavuki le nto leyo ukuthi lo muntu ke waba umuntu wesifazane. Yeah khona ngenzeka. Ngenzeka. Kushuthi mangathiwa lo wesifazane ujola nabantu besifazane let's say umnikeza 5 minutes yabo. Yeah. Romance wayilo wesilisa. Yeah. Phinde umnikeze 5 minutes romance wayilo wesifazane. Kusho ukuthi kungenzeka ukuthi lo aprefer lo ekubeni vele intombazane ukuthi useyikhethela ukuba yilesbian ngenxa ukuthi yena wahetheke emjolweni odlule. Kungenzeka because kuyenzeka ukuthi ube kwi-relationship nomuntu uthola ukuthi vele wena usuke enhlungeni zakho le. So whatever ezokwenzeka vele uzofika ukuthi normal angisafuni ukubuyela le move. Ngisafuna ukuqhubeka nempilo yami. So esangeza ngapha kuntombazane emiyekela noma athi umenze kamnandi kanjani but esangabiyela. Yeah. Yeah. Shuthi lento le izobe ingekho about ukuthi kuma feelings wakhe yena uphatheke kanjani. It's about inhliziyo yakhe ukuthi since ahetheka ngapha kubantu besilisa it's better ukuthi agcina ahleli ngapha. Yeah, nalapho futhi ngenzeka kanjalo futhi. Angilo nawe yabo. Mina ngokwami ngiyibuka ngendlela echaza ngakhona. If lo akhetha lo wesifazane. Yeah. Ngizathu sokuthi yena wahetheka la kulo wesilisa phambili. Yeah. Okusho ukuthi ngapha kuyenzeka kubo ukuthi akajabuli ngokuphelele kuyenzeka akhumbule ngapha ukuthi izathu sakhe lo usejola nabesifazane ukuthi ngapha unaleya nto le ukuthi unama memories usho ukuthi kunento angayidlulisile. Yeah. Yabo. Okusho ukuthi ngapha uyajabula phela ngoba ukuthi kusuke kukhona okwenziwayo. Yabona abantu banegazi yabo banemizwa kubabili. Yeah. Kodwa akajabuli nje kangapha. Just ukuthi ngapha into eyenza ukuthi mhlambe agcine angaprefer ukuya khona ngezathu ukuthi
ukhumbula izinto ezenzeka ngapha mhlawumbe zomjolo yeah beside ama feelings mm okusho ukuthi ukujabula kwelesbian isuke ijabule yona yebo kodwa hayi njengalobu isuke lomuntu wesilisa angazi kakhulu ngalapho kodwa into engayisho ukuthi lokho kusho ngiyakuzwa yeah kodwa futhi manje inkinga ukuthi lapha yalalima khona so ukuthi akasafundi vele wena ukubuyela khona ngithi yeah isinqumo sakhe leso la ngapha kuyenzeka bethi intombazane ikutreat better than umfana yeah iphathe kahle more than umfana mawufika ekamereni yenze kahle more than umfana akuyifuthi ngokuthi ekamereni ujabule kangakanani impatho yentombazane nje ihlukile ngomfana yeah unless ke ube nenhlanhla uthola lo mfana lo noma ukuthi basasekhona abafana ba right awukosi awusuka ngimadoda mbukelo wami lapha ekhaya usasekuyona i-channel yethu yeMthetho TV njengamanje sisadingida lona udaba lama lesbian okay yes okay ake sithi ke lo wesifazane mayekhona ukuthi aphatheke kahle ngapha yabo yeah mhlambe ngokwakho ke mase kuthiwa ke bayathenga ke lezi zinto zemishini lezi ezithengwayo ezikhona ukuthi mhlambe zibavalele lesikhala sokuthi akekho lo wesilisa yabo yeah lezo zinto abasebeyithengile mhlambe azinawo ni mhlambe amalokhuzana ama negative effect mhlambe izinto ezibungozi kuyena mhlambe ukuthi phela le yanto le yasuke seyisebenzisa akuseyona umjida lo ophilayo ngegazi yeah so yinto mhlambe eyumshini isayidayi mhlambe eyiplastic irubber yabo kanjalo nje okhande ngakhona yeah lento le inawo umthelela ngoba kuyenzeka ukuthi let's say bisexual yenza ukuthi uyasebenzisa lezi zinto zamadildo nani uthi uyafika masubuyela ngapha umuntu wesilisa awusezwa lutho usafeel mix so ukuthi ukhetha ukuthi usebenzisa lamadildo lawa noma usebenzisa nakho yeah because ivele lokho kuumshini akudingi imdolofia akudingi ukuthi nje mawupressa nje ubhala 24 hours lapha kusebenza 24 hours sokushaya 24 hours hayi kunzima kakhulu makunjalo sesizofika ngasemaphethelweni yabo yebo ngiyacabanga ukuthi mhlambe nombukeli lapha ekhaya ikhona into ethile akayifundayo ngale ngxoxo esinayo njengamanje because inkosi enkulu ukuthi babe nalo ulwazi noma umehluko othile ukuthi okay kunomuntu ocabanga ukuthi i-lesbian ikanje yabo mawube bafisa ukuphikisa abaphikise ngabakushoyo yabo akusho ukuthi wonke umuntu uhleze perfect yabo izinto ezifana nalezo yeah so ake sithi ke i-lesbian sekufike esikhathini sokuthi ke manje kubo ukuthi baya elokhuzaneni endabeni zomshado ama lesbian ayashadana mhlambe like lo isimuntu wesilisa afika apropose bese kuba ukuthi bahambisa amalo bahambisa amalo hawo amalo la yahanjiswa kade ayahanjiswa shuthi ahanjiswa yilo umjida ngisho kanjalo noma ukuthi anginalwazi kahle bo kodwa khona ngiyazi ukuthi ayahanjiswa yeah maybe bahlanganisele because bayinto eyodwa bahlanganisele ngazi phela futhi nami ngenzeka ngithi phela nami ngihamba ngilobola nami uzokulobola ube 50-50 bewashaya ngapha nangapha yeah okay ake sithi ke sebehlala ndawonye ke emzini owodwa yabo mangabe laba sebehlala ndawonye emzini owodwa kushuthi khona ubaba noma kanjani manje phela ngithi umuntu mangabe eshada nomuntu mangabe egana kumele kube khona ubaba ekhaya kube khona uma wekhaya kushuthi lo be umuntu wesilisa kwi relationship uzobizwa ngobaba ekhaya mbukeli ukhona udaba olithanda ukuthi engathi lithi ukuba bucayi kahle
ubani olobola omunye ithanda ukuthi engathi ithanda ukuba trickinyana le ubani olobola omunye kahle kahle noma mhlambe endlini nje mhlambe behleli lomndeni uzoqhubeka abe yintombazane nakhona lapho futhi usangaqhubeka ukuthi ube intombazane kuya ngawe futhi ukuthi uthanda bek-identify kanjani because kuyenzeka ukuthi ube intombazane nokuthanda ukuthi bekubize ngohi yabo lento leyo kanjani yeah so mhlambe ke ake sithi nali itafula ke la khona ubani ubaba wakhe khona uma wakhe kukhona lo intombazane ofikile la ekhaya wazokana lo oyintombazane futhi umuntu wesilisa ku relationship base bembiza ngendlela ukuthi umuntu wesifazane lo ekhona uzofila kanjani because kuye phela ubaba phela umuntu uhi kuye hayi lapho ke hayi angazi but uzofila kanjani nginalwazi yeah kodwa phela obvious mele phela aphathe kabi ngoba phela kuye phela uhi akuthi yeah obvious phela mele aphathe kabi ngiyacabanga ukuthi lapho phela kuzoba khona lokho ukuthi manje uzogcina seyinyeza naye ngomuntu wakhe ukuthi umuntu wamanje lo embiza kanje bembiza anazo lesicre sokuthi uyindoda yini yabona yeah okay hayi ngiyakuzwa njengamanje bengicela ukuthi mhlambe uhlelo lwethu sigoqe mhlambe mangabe kwenzeka siphinde sitholele ithuba mhlambe nomunye umuntu ozokhona ukuthi asichazele ngendlela mhlambe sibe sonke sophinde sikwazi ukuthi siliqhubeke yabona yebo mhlambe usisi nje manje mhlambe ikhona into mhlambe afisa ukuyidlulisa no mhlambe afisa ukuyisho ngaphambi kwaselivalo uhlelo into engafisa ukuyisho ukuthi bonke labantu laba abagay ama-lesbian bonke nje labo LGBTQI ukuthi ningabacwasi nabo bayabantu bayafana nani bafethu bayafana nani so ke cela nje sibaphathe kahle ayigezwakala sizokwenza kanjalo sibonge mbukelo wami lapha ekhaya ubusasekulona uhlelo lwethu lwe-channel yethu yeMthethe TV besicela ukuthi uphinde usibheke nakwamanye ama-channel iYMZ TV Mapenzela TV njengamanje besinoxolile besidingida udaba lwama-lesbian ngicabanga ukuthi nombukeli lapha ekhaya khona kuzwile khona icoshacoshile besithanda ukuthi sizwe ngasesayidini lakhe umbukeli ekhaya ukuthi yena ngowakhe umbono uthini kukhona la aphikisana naye kikho mhlawumbe khona navumelana naye kikho sibonge kakhulu kuleyo ndawo qhubeka uhlale nathi sihlangane kwi-episode elandelayo danko mbukeli lapha ekhaya sibonge ithuba nehlo lakho ukuthi ukwazi ukuthi ube nathi namhlanje seseligoqa ke uhlelo lwethu la namhlanje besikhuluma nentokazi la yakamntungu awusukaneni bathe wathi ombulazi umsikazi kaMashobane uxolile besixoxa ngodaba lwama-lesbian uthini wakho umbono lapha ekhaya mbukeli ngiyacabanga ukuthi sizohlangana kuma comment njengamanje besicela ukuthi sikudedele inkundla sesizobonana ngokuzayo danko